Sanibonani emakhaya, siyanamukela kuMoja Love Channel 157 kuhlelo lwethu iFamily Affair. Igama lami uSana Mchunu, intombazane ephaka ukudlula wonke amantombazane emhlabeni. Namhlanje sise Witbank empumelelweni, sibizwe usisi Lucia uthi bantu baka Moja Love phuthumani nginenkinga enkulu. Udadewethu omncane ongilamayo udla isinkwa sami. Sengizamile ukuthi ngibize umndeni ukuthi ukhulume naye, kepha uyanqaba uthi ngeke ayiyeke indoda yami. Manje ke sesifikileke, ngicela ningene nathi siyobona ukuthi lento asitshela yona iqiniso na. Hawu umhlolo ongaka. Ha! Yo! Sandwa sam. Yes mama. Sesihlangane endaweni. Hey. Alright, kodwa Sandwa sam. Hayi ngiright kakhulu mama, ngiright. Igama lami ke mina uSana Mchunu. Ngiqhamuka kwaMoja Love Channel 157. Sithole incwadi yakho sisilushia. Uthi wena encwadini masiphuthume. Unenkinga enkulu nodadewenu. Usisilusha mhlawumbe angasichazela inkinga nayo nodadewabo. Okay. Igama lami uLucia ngwakaNkonyane. Ngihlala eEmelo. The reason nginibhalele namhlanje ukuthi kuvela indaba la ukuthi usisi wami uzwana nomuntu bengizwana naye mina. And umuntu esengizwane naye boma 12 years. So manje ngiyazibuza ukuthi bafika kanjani kulento le manje. Njani? Ngifuna ama-answers. Especially kuye umfo naye usisi wami ukuthi umfo njengoba sekasuke kimi angena kusisi wami omncane. Amantombazane siwaphelile yini emhlabeni. La kasebenza khona ngiyacabanga ukuthi akhona amantombazane. La eWitbank uhlala la eWitbank akhona amantombazane. Ekibo kuse-Emel akhona amantombazane. Why usisi wami? Seyimi nosisi wami kuphela amantombazane la kulomhlaba. And usisi wami yena uyenza kanjani into enje? Amazi lo muntu lokuthi ngiphile naye isikhathi esingakanani. Bengiconfined kuye ngezinto eziningi. Manginenkinga ngize kuye ngimtshela ukuthi sekuso sekunje. Yena angibonisa anginika ama-advice njengosisi wami. But namuhla yena sekakhona ukulala naye lo muntu mina bengilala naye for 12 years. Kanjani? Ufika kanjani lapho? Ingiphathe kabi kakhulu ukuzwa ukuthi sisi wami sekadatana nomuntu bengizwana naye. Lokho ukuthi ngithe mangiyithola indaba yakhona ngamconfronta vele immediately. Ekumconfronteni kwami ngamcela ukuthi akeze sizohlala phansi sikhulume because bekangekho eEmelo. Bekala eWitbank. Usisi uyayazi indoda yakho ufana ukuthi indoda yakho phela senhlezi isikhathi eside. Uyamazi? Uyamazi kahle. Kahle kakhulu ukuthi there were times la beka nokungiplanela ama-surprise parties usisi wami. Akhuluma naye umjida lo behind my back amcela imali ukuthi hayi ngifuna ukwenzela usisi wami surprise party ngicela ungifande uyakubo izinto ezikanjalo. Lesikhathi lesi bebaplana ngaso i-surprise party ne. And nale time lesikhathi sengithola ukuthi baye banikezana imali behind my back. Kwakufanele lapho mhlawumbe ngimbuzo usisi wami ukuthi uyenza kanjani into eso. Uyakubona but angizange ngakwenza lokho but ngamcabangela ukuthi hayi ngisisi wami mhlambe bekayidinga ngempela le mali le. But if ever njengamanje mangithi ngibuyele emuva ukusho ukuthi kube ngavele ngayisukumela le ndaba leyo ngaleso sikhathi mhlambe ngabe asikho la sikhona khona. Ubaba lo mawumbuza mhlambe uthini? Waphika ngathi mangimconfronta waphika naye sisi uma ngimconfronta waphika. Nosisi waphika. Waphika naye sisi. Vela akekho uzovuma. Akekho uzovuma. Akekho uzovuma. Ngithi bayazi vele ukuthi le nto abayenzayo i-wrong. And bayenzela la Witbank ngoba bayazi ukuthi mabala eWitbank mina ngile eEmelo angeke ngikhona ukuyibona yonke le nto abayenzayo uyayibona. So la eEmelo la eWitbank babonana kahle vele ngoba nalo makashayisa le Arnold eza la eWitbank umuzi wakho la eWitbank and then usisi wami ukuchashile la. Yeah. 11. Yeah. Babonana kahle vele mina ngingazi la ngihlala khona. Uyakubona. Kona amahloni nginawo ne. Amahloni nginawo ukuthi usisi wami uyenza kanjani into eso. Wona akhona ngifuna ukungacamba manga. Because lo muntu lo esikhuluma ngaye la akusuka ukuthi umuntu mhlawumbe
bekangaziwa umuntu owaziwayo uyakubona so amahloni akhona vele ngifuna ukungasho Sure. Ubhuti lona nabantwana mhlambe? no azange kube nabantu Anzange niba nabantwana. Naye ithandanela nje 12 years. yes Mhlambe na xabaniswa yensisi. Like nixabana ukuhlukana noma uxabana nje ucabana yabona ukula mhlambe umunye athi when uyacheata ini uyakubona sesilwela over a guy but bengasi ukuthi siyahlukana phese ukuthi vele it's over now uyakubona ngoba during that time sicabanile besinokukhuluma ngiyamazi vele bekana lo mkhuba ukuthi mangabe sicabene uzoduba abo ma 2 months 3 months athi yena maseka right abuye back futhi uyakubona okay so benginokukhuluma naye ku WhatsApp aphendule uyambona nje aphendule lapha nalapha aphendule lapha nalapha but that time masekahlangane noseswami kade angasaphenduli so kuyisikhathi singanani mhlambe mawubhekile la babhizi bona I think so unyaka manje yeah so unyaka manje yena ubhuti unomntana yena ngaphandle mhlawumbe yeah unayo umntwana ngamthola anaye vele mina so wonke umuntu bekazi nje ukuthi umuntu wakho lo bayazi sisi iyezwakala uthi zame siphumeke sizama ukuyobafuna mhlambe ngenhlanhla singababamba manje masithola lo yi1 lo munye angathi angekho sizozama ukuthi sibathole yeah okay yeah sengizoyicela kuwe nje ukuthi ube strong ne ukwazi ukubatshela the way uzizwa ngakhona yeah asambe ke sisi alright okay sure Hey Mbal, how are you, sweetheart? Good. John, what's up? I know you. Yeah, you do. Hi. What that doing? Oh, nazinaba. Okay. Oh, okay. Unjani salo sami? Mbali igama lami uSana Mchunu. Ngiqhamuka kwaMoja Love ne 157 angithi yazi sibhalele usisi wakho okay yeah usisi wakho unesikhalo shamiyasazi uyasazi isikhalo sakhe uyasazi kahle yeah isikhalo sika sisi wakho asimphathi kahle asimlali kakhulu yeah so ngicabanga ukuthi ngamupha chance ukuthi makakhulume bese mhlawumbe unyamamela okay no it's fine okay uyakhumbula ukuthi ngiconfrontile ngendaba kanjabulo yeah lokho uyaphika wena and manje egcineni uze wangisendela ivoice note le voice note ngoloku undlulise ebantwini ukuthi kena ayize kimi ngoba mina ngikublockile le ngathi noma mncane la usho khona wena ukuthi ya noma ungayithatha le ndaba le uyifake emagorandini so ngibone ukuthi igorandi lincane kabi ungcono ngiye kuMoja Love ngoba vele lento oyenzayo noNjabulo it's very wrong ang understand ukuthi why uyenza remember angisho silekhaya maso ngiyavuma mama sayikhuluma lento azange ngizikhuluma it was not azange nje ngize ngikubone at all so mina bengi expect ukuthi njengoba umbali bekasekudeni yena uzomfonela athi yehla ke woze ekhaya sizokhulumana but mangiloko ngihlele ekhaya so ngihlele ekhaya akwenzeki next kuthulekile nosesi wami naye akezi and ngimcelile nami myself ukuthi woza sizokhuluma akwenzeki lokho and then ngadecide ukuthi no angifonele abantu abadala ngibatshela ukuthi kwenzakalani la ekhaya uyakubona ngakhuluma nabo abantu abadala hayi kwaba ukuthi ke abantu abadala ke sebasetha ilanga le meeting sikhlale phansi kukhuluma ma usho ukuthi badeke bayikho mina nawe side noma singamanje kana asiyekudeni just balance la just the two of us bese siyabuya futhi siyakhuluma angangichazike ngizochaza kuye okay buya ningayekudeni nani buya ungeke nimela la asiyekudeni no there is a thing la ngifuna uzongitshela ukuthi why Yes, are you ngoba dating nangu umuntu la. engithandana naye isikhathi eside kangaka lobo somthatha njengobhuti wakho wena lobo sokucela kuye imali behind my back why angisho ngiphi 5 minutes isikhathi hayi 30 seconds dala mbali ngikunike Okay, ithuba mntana asibekelele, mama asikhuluma ke, ngikunikele asibekelele. ithuba ngithi woze ekhaya yethu sizokhuluma wani asibekele angisho ngiyakhumbula ukuthi masikhuluma maso phela lapha masibonga phela emakhempe
Bhekela phela sonke Mbali kumakhemera. kumnandi kuwe mara. into engilimazayo ukuthi ngikukulindile ekhaya inyanga yonke uthi wena uyeza uthi wena uyeza sizohlala phansi sikhulume njengomndeni but you never did that. Kungiphathe kabi ukwenza kakhe ngalendlela lo ngoba ngiyamazi umuntu vele umanipulative. Yabona afuna ukuguqula izinto zenzeke ngendlela yakhe uyakubona. So njeka manje bekafuna kubukeke ngazuthi mina naye si right yonke into I right uyakubona lento engikhuluma ngayo le ayikho. Yes uyafuna ukuvuma but at the very same time ufuna ukungenza ngibe phansi ngiyabona ngiunderstand yonke lento le eyenzakalayo. Kungiphathe kabi kokona lokho. Ngibona ukuthi masikhuluma ekhaya lapha yabangafika ithoba. Angifuni ukuhamba manje sizamile ukujabula lento ne. Athi angihlola because ngibonile ukuthi yakulimaza. Ubone nini lo ukuthi yangilimaza after ngini-confront? Before that. Because namanje ngimtshelile naye. Manje masibuye Mahasoni. Uthe wena uyeza sizokhuluma. Uke wafika? Mamela lo mamela. Uke wafika na? Yazi ngisabaza. Ngisakuhlaza nje. Ngifika nganamali. Ekhaya nokuya. Asinandaba nemali. Mina lo. Asinandaba nemali. Yazi ngibona nokunye futhi into engisamahlobo. Ekhaya kunama ekhaya mase ukuthi mafikile. And mina ngisabihlaza abantu bazothi ngifika nganamali. Kwamina anginamali mbali. But wena namuhla ukwazi ukutshela ulwazi wena ukuthi mina ngibacedela ukudla. Uyazi ukuthi ngibone leyo conversation yeni nolwazi. Yazi besikhuluma kuthena ukuthi phela wena ne. Izinto eziningi yabo. Eziningi njani? Like yabo must trade. So njeka manje bekafuna kubukeke ngazuthi mina naye si right yonke into I right uyakubona lento engikhuluma ngayo le ayikho. Yes uyafuna ukuvuma but at the very same time ufuna ukungenza ngibe phansi ngiyabona ngiunderstand yonke lento le eyenzakalayo. Kungiphathe kabi kokona lokho. Mbali yamthanda Loshi. Kakhulu. Uyazi ngiyamthanda. Akazi. Akazi. Ngizokwazi njani umuntu bengilala naye yonke le minyaka angene ekhaya. Wazi ukuthi naye ngusibari wami ukhona nami uhlala ekhaya. Yonke lento esiyenzekile ngokusalona. Angeke wena kuwe beyingalunga if ulushala lene ndoda yakho. Like wena bowuzolunga ba right. Akasho noma ngabe yini. Afuna yenze. Angisho ngisho njalo. Angicabangi ukuthi sisi wami uyangithanda. Ngoba if bekuthiwa uyangithanda kuyo yonke lento le bekazongicabanga mina kuqala. Ukuthi bekazoba nemibuzo ayibuza ukuthi sisi wami njengoba ngenza lento le engiyenzayo uzophatheka kanjani? Lento le izomphatha kanjani? Yes sizoyifihla. Ekugcineni konke ayikho into engaveli. Khambe kuveli. Kungiphathe kabi kakhulu. Uyayifana. Mina ngisashama ngesikhreme Mbali thank you so much. Phansi. Bangameli. Mara ngizobonga kahle mase ngibone mina ngiyababona abantu abadlanayo. Makabaleka. Ngeke abaleke. Manje sithini emshenzo njani? Sifona sithini phela manje sibaleka somlando emsebenzini phela. You don't understand me. Ngithi manje masimfonela manje. Sithini manje? Anti uzothi umkhumbulile. Ukhumbulile ngeke wenze Okay, ungaqala into enazodala. Yeah, uthi ufuna ukuthini? Ukhumbulile ngeke wenze into uzothini? Asho wena uthi ngithi ngikhumbulile ngathi ukhumbulile ngeke ukuthi ngihamba ngagejima. Ngihamba something in a spice lunch. Uzathi baby phela. Khuluma wena uthi Whatever lo mbiza ngayo. angithi mhlawumbe uthi hayi sithando simukuphi. Yeah, ne? Uzathi baby whatever. Wena nje bengibiza ngayo. Don't. Okay. Ne? Ngabona ukuthi thina ngithi uyazi yini bemnandi. Bemnandi ungasho phela ukuthi ayikhumbulele into yakhe emnandi. Kakhulu ngisho njalo. Bemnandi. Yeah, uthwa ithi wena thando sami lo. You was so Mnandi kuphi lento engavuki naku second round. Ngiphathe kabi kakhulu. Ukuza usisi wami omncane nakimi azokhuluma ngalendlela le yokuthi umuntu wami umnandi. Abe azi kahle ukuthi lo muntu lo kahle usibari sakhe but lesibindi nje abe naso ukuthi umuntu wami umnandi ungizwisa ubuhlungu and ngimbonile nokuthi beka proud kakhulu bekanganawo mina namahloni kungiphathe kabi kakhulu lokho but impilo lesizawuthini. Ngiyakula ngapha ngikhumbulile mangafika wena nje konke kuba right. Ngizobona senza njani manje. Ngizojika yazi ngikuhlala ngizoma ngaphandle ngize kukhuluma nawe. Please. Yes.
Angizakubona zonke. Ngicela. Mangibalulekile uzuza. Mangibalulekile uzuza. Hawu. Serious. Ngiyakula like yo, alright. Angikhululekile ngoba iqiniso egcineni ugcine alikhiphile. Bekaluka dry ashona lena aphika ayikho lento loyishoyo but egcineni ugcine akuvezile and ngikhululekile and ngiyabona ukuthi nami manje sengizochubekela phambili nempilo ngibe right. Sikuday 2 empumelelweni eWitbank. Sibuyileke njengesivumelwano sethu nombali izolo ukuthi masibuyeke namhlanje bezokwazi ukuthi badibane yena noLucia balande umjita. Uthi umbali ngikhathele bandlana ukuthi ngizwise udado wethu ongimthandayo ubuhlungu. Namhlanje ngiyayiqeda mina nomjita. Masingenene ke sizwe ukuthi sizohamba kanjani. Koti. Heyo. Lucia, ngiyabona awuhambi wedwa namhlanje. Usisi ubani? Usisi uAmanda, usisi wami omncane kimi mncane nakuye futhi umbali. Oh, usisi wenu omncane, uAmanda. Amanda unjani sisi? Ngiyaphila mama. Usaphila. Amanda, izolo sifikileke. Wasethu umbali sibuye namhlanje. Bezokwazi ukuthi bazoyiqeda yena nosisi wakhe ngokulanda umjita. Indaba mawubhekile balekile. Angifuni ukucamba mama ngazi. Awazi. Mara sifiso sami ukuthi abe khona. Lucia, ngiyakubona uphoxeke njengamsando sami. Ngiphoxeke kakhulu. Uzizwa kanjani mara? Hayi, I'm very disappointed. Ngifuna ukungasho. Welucia, umama mhlawumbe mina mangazama ukumfonela ngimbuze ukuthi ma into mayenje siyenze njani. Do you think angangiphoxa mhlawumbe noma angiboni ukuthi angakuphoxa kusengumuntu ukhuluma kakhulu mhlawumbe ke ngikhulume naye ke mina ngithi abantwana baze bafika la ma wena njengomuntu omdala uthini uyabona ngingazama manje ngithi ungazama okay right. Hello mani njani? Ngisaphila. Ukhuluma noSana Mchunu lama from kwaMoja Love. Ma nginomntanakho lana uLucia bengidibane naye nombali izolo ngalenkinga abanayo. Mhlawumbe uma uyazi ukuthi kwenzakalani mhlawumbe noma uma khona ngasisiza ngako yini. Awazi lutho sithandwa sami. Ucabanga ukuthi mhlawumbe masingenze njani? Ngangazila ngoba lento bagcina singike soyikhuluma kubantu abadala. uLucia uthi ma le ndaba azange nikhulume kwi-meeting ingakho yena eze la kithi. Indaba yalomvumo akukhulunywa mangithi ngiyayikhulumisa. Kuthiwe hayi umuntu wangaphandle asikwazi ukumfaka lana ngoba asimazi futhi. So nje asiyeki. Kwalalelwa istory sakambali umbali akhuluma the way mina ngingamthandi ngakhona, angalazi uthando lami ngakhona and everything. Kwalalelwa iside lakho. Kwakhuzwa mina ngaloku umbali akhuluma ngako but mina lokhu bengikhala ngako. Kwalomfo uzwana nombali azange kuyakhulunywa leyo at all. uLucia uyasho ukuthi Ayikhuluma yasesithule. wakhuza banombali ma. Ngakhuza yini? Wathini umbali? Ngayikhuluma ngathi mbali mabe yenza lento ngicela ungisize ungenzele ifavor. Ngicela lento uyeke ungenzela mina ifavor uyeke lento mabe. Ngamtshela ngathi yenzela nedini ifavor. Yeke lento mabe.
Ngizamile ukukhuluma naye mama number 1 nguye vele umuntu bekumele ngikhulume naye because ngihlala naye endlini ngisho. So after ngibona ukuthi umama akukho akwenzayo yes ngimzwile uyakhuluma uthi ke ukhulumile nombali wamkhuza bengingekho mina angikubonanga lokho. Musukuvuma umoya omubi ukukhathe uqeda umuzi wakho. Musani kuyihlekisa ngomndeni ngoba omunye umndeni uyahleka ifamily ayithandi ma. Ngibatshelile Hlala nabantwana bakho bobabili ma. Yes ngoba ngibona uma ngathi ugcile kakhulu komalume umalume mabo malume nabanenkinga zabo ingane zakho lezi amantombazana hlala nabo phansi utshela umbali ukuthi mbali urongi ukulala nendoda kasisi wakho umtshele mawumbali. Hayi ngicabanga ukuthi ngiyasheka ngoba bangidumazile kakhulu bengithembile ukuthi at least noma ngabe kuthiwa abakhulumi deep ngale ndaba nedi nje ukumbuza ukuthi usesi ukhala ukuthi uyakwazi na noma awukwazi kuphelele lapha it's enough for me but asangikwenza ngizohlala nabo phansi ngizozama ukufonela imbali ngifonela usho babuye bahlale nabo phansi boyithuma ngiyacela ma ukuthi mina beze kimi ngihlale nabo mina yes boyi3 ngicela futhi uma abheke isilonda uLusha ulimele ma ingakho size sasukuma saza la. so ngizamile so ngithe mangibona ukuthi truth kahle abanandaba nokuthi mina ngizizwa njani ngayo yonke lento le ngabe sengibona ukuthi ngcono ngiphumele ngaphandle. uLusha ulimele mhlawumbe ekhaya mani imkhuzana lo lithi hayi khohlwa ulimele ngoba lo muntu besenhlizweni yakhe ma. Ngicela uzame ukuthi ubhandishe isilonda sika Lusha. Ngiyacela mangawathatha amasayidi. Uma kungukuthi siyahlala phansi njengoba mama athembisa ngiyacabanga ukuthi izinto zizoba right. Sizobuyela esimeni oloko kungeke kube yinto yokuthi izoyenzeka manje kuzothatha isikhathi kancane sizoba right. Ngiyacela mangoba uma ungeke umkhuza umbali yokuluma indlebe ngelinye ilanga. Ngiyacela sithandwa sami ngiyakuthemba futhi ngiyabonga uma ukhuluma nawe. Ngizomkhuza sengihlale futhi ngihlale noPoison. Ngiyakuthanda ngithi sithandwa sami. Ngihlale noPoison yami. Ngiyakuthanda sithandwa sami akuqali ngawe imindeni le inenkinga eningi wena sithandwa sami kodwa ke konke ke siyakulungisa ngithi. Nama ngivuma phela abantu bamphapha phela. Bakude abantwana ngisithele ma sebakhule bebahle kangaka abandlana. Elebazwana. Ufuna nje ukutshela nje ukuthi umuhla ngithi. Ngiyabona. Umuhle uhlale uphansi uhlale uyithobe ngaso sonke isikhathi. Ne? Ya ngizomthola omunye umuntu. Buka kakhulu. Hey. Babukeli nisibonele. uLusha ubuzula ubuhlungu kakhulu especially usiswakhe emtshele emehluleni ukuthi indoda yakho ngilala nayo futhi indoda yakho imnandi. Lokho kumsisa ubuhlungu kakhulu sithembeke ukuthi uLusha uzophola ke naye abone ukuthi uphuma kanjani ke mhlawumbe isikhathi masihamba noma uyayixolela ke le ndoda noma bayaqhubeka. Nani ke emakhaya uma mhlawumbe ninenkinga efana nayo le kaLusha nombali ningamushi isikhathi ningakwebani nize nilimazane naye nombolo sithinteni sizoza siphuthuma.